Umuntu wami siyathandana impela ku-right, kodwa manje ngine-crush nomngani wakhe. Uthanda ba? Uthanda ba? Sithanda wena. Mina. Yebo. Qhubeka nami ukhohlwe kilo muntu osine-crush kuyena. Amenze njalo. Awuzobona umuntu. Kodwa lapho kuyenzeka ukuthi uthandane nomuntu kodwa mhlawumbe uthole ukuthi Bafo izongicasula kwale nto oyishoyo. Izongicasula wena musengijwayela, musengijwayela ngabe. You my Tululu, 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 you my Tululu. Qaqile ke dududle kwentombi yeshe wethi zobathi ubhuti wabantu loyo lubhoni pana mawuse samakambe KSMT bathi umuntu enkulu ingadlakazi ushushu ijayibhalela phansi bathi ke unyanyavu lalela this is umjolo round in season 3 ngila order la secret location lapho khona fayelo khona ke thandeka uthi ke une crush somewhere ke sizwe ukuthi udaba lethu namhlanje luhamba kanjani hamba nami qaqile ke Qaqile moya Social Media TV sesikhona la ndawo nesigameko la sibhekele khona ke usisithandeko ukuthi simsiza but ngecrush yakhe sawona sisithandeko Sawubona bhuti wami unjani? ngiyaphila kunjani Ngiyaphila bhuti. ngiyaphila igama lami ngesemjini qhamuka Social Media TV uhlelo umjolo wami tshela mina ukuthi ke namhlanje ngibekwa yini Okay bhuti wami ngoba nginibhayelile nje niwuhlelo umjolo laseroundini ngicela ukuthi ningikhulumele nomuntu wami sengikhathele ukufihla sekuyisikhathi eside. hayi wena Ya siyathandana impela ku-right nomuntu wami kodwa manje ngine-crush nomngani wakhe. Ya. hayi wena angaze ngithole udaba njengalalolu Ya ngiyafisa bandla ukuthi azize kunzima kodwa njengakho ngicele umjolo laseroundini ukuthi cela ungikhulumele nomuntu wami ngoba sengihlulekile futhi sengihlulekile ukufihla. ngifuna sithole kahle nje nawe uhlukana hayi ngasho ukuthi uhlukana No. une-crush nomngani Nomngani wakhe yes. so uzoconfess ukuthi une-crush nomngani wakhe Yes. yini angasakunelisi ngayo yena umuntu wakhe le ubona ukuthi uzothola umngani wakhe Angeke ngize ngimsukele ngeke ngiqamba amanga. Yonke into ise-right. Ngingasho ukuthi mhlawumbe shuthi khona into wrong ngami mhlawumbe angi-understand kodwa nje umngani wakhe bandla ngiyamthanda kakhulu. hayi wena And umngani wakhe akazi ukuthi ngiyamthanda. so umazeni nomngani wakhe Ngino 6 months ngimazile. so mawuqhathanisa umazi kwakhe relationship yakho ubukudala umaze Umngani wakhe ngimaze 6 months 6 months back. right Then umuntu wami silo 8 months esithandana. Okusho ukuthi ngimaze umngani wakhe emuva ukuba sithandanile nomuntu wami. so shiyana ngo 2 months Yes. right Yeah. so uzobhalansisa kanjani Angazi ingakho ngicela nje ukuthi umjolo laseroundini mhlawumbe ungaba nalo usizo angazi. umuntu uzoyimukela kanjani le ngicabanga Ngiyazi khona kuzoba nzima kuyena. Kuzoba nzima ngeke vele kwamukele kodwa ngokuthemba uhlelo lolu umjolo laseroundini mhlawumbe yonke into izohamba kahle angazi. Hlakama angifuni ukuthi sipholisa amaseko ngithumile impona ezihlaka zamlando ubafo ukhona sizohamba siyomxoxa udaba sizwe ukuthi ulizwa kanjani kodwa ke angazi ukuthi buya kanjani leyo nto kodwa sizobona lunjani uvalo Nginovalo bhuti wami nginovalo kakhulu. ya no kulungile buya Social Media TV ake sisuke manje sike siyobona ukuthi umfowethu kumukela kanjani lolu daba nolobucayi kodwa ke asibone khona qaqile ke buya Social Media TV sasekhona ke lapha endaweni nesigameko lapho khona hlanganise khona izithandani ezimbili abathandani ko lungile bathi kuhlelo umjolo roundini sawubona futhi yebo futhi njani siyaphila kunjani sikhona siyaphila futhi igama lami naku SMG qhamuka Social Media TV uhlelo umjolo roundini daba uzoqala nje ngiqolise mfowethu ukuthi sikubize la sikubize phambi kwamakhamera kodwa amakhamera mfowethu sisebenza ngawo kodwa ke futhi siphinde futhi sibonge ukuthi sihloniphe ukuthi ukwazi ukuthi ufike manje sicela ukuthi ufike ngicabanga ukuthi sisiyamazi
Awu. Ngiyamazi kakhulu sisi. Umazi kakhulu. Ngiyamazi Umazi kakhulu. kanjani? Phela usisi kahle kahle sahlangana naye last year. Right. Ya, umuntu wami sithandana naye kahle. Right. Mm. Ngazi ngaba injani relationship yenu? Okwamanje bafo ngingasho ukuthi i-right, i-perfect kahle kahle because naye uyangihlonipha, ngiyamhlonipha, ngiyamenzela izinto naye makwenzeka mhlawumbe ethola lokho uyakwazi ukuthi angilethele esayidini lami. So ibalance. Siyabhalansisana kahle kahle. Ngiyakuthola bro. No, akukho kuningi bafo. Lento ayikho ngami. Kahle umuntu okwazi ukuthi akubeke la udaba suka kuye uthi ingumlelo usukudlulisa ngakho sithe asimsize simkhaphe akazokunikeza nangumlezo wakho bathi surprise. Cha phela ama-surprise abuya benkinga kwesinye isikhathi abuya benkinga ama-surprise. Ngizomsurprise ngani? Mhlawumbe ibhedi yakho awusale namhlanje? Hhayi ade yadlula uJanuwari. uJanuwari. Alright. Sithande Yebo bhuti. usufikile ubaba. So ngicela ukuthi umtshele uNduku ukuthi ubekwa yena namhlanje. Ndunjani? Ngiyaphila kanjani mama? Ngiyaphila. Ngibhalela uhlelo umjola surrounding. But ngizocela ukuthi ngiqale ngikukhumbuze ngithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Hawu mama, leyo nto akukho nesidingo ukuthi ungikhumbuze. Ngiyazi ukuthi ngiyakuthanda kakhulu. And angizimisele ngokulahlekelwa wena empilweni yami. Ngiyazi ukuthi sibambisene yonke into i-right and sinamaphupho nezifiso ngothando lwethu ezinhle. Kodwa namhlanje ngizocela ukuthi into engizokwazisa yona ingakuthusi futhi ingakuphathi kambi. Manje inkinga yakho mama lokhu cry uzungeza. Ekawuvela uhlalo dabeni ngilalele mina. Ngilalele vele into ezinhle vele into engiyithandayo yazi nawe. Into engikulethele yona la ohlelweni namhlanje umjola surrounding. Ngikulethele ukuthi ngizoconfessa ngizokwazisa ukuthi umngani wakho uSifiso ngine crush naye. Ma. Ngiyaxolisa. But sisekuyisikhathi Ma. Ungazi uqhubeke uye phambili. Ngicela ungiphindele inkulumo yakho futhi. uSifiso crush uyena one crush nawe noma uwena one crush naye? Imina ngine crush naye. Bafo cha bafo imake yona noma niyadlala mhlambe. Bafo khulumela igama le company kanye igama le TV. Usibizile bafo ukuthi sizimkhaphe. Kahle usibhalelile. Siyalwazi udaba wakhe le TV ngoba thina siza umuntu masuka mhlambe efuna ukuconfessa esithandweni sakhe noma i-crush yakhe. Ngodaba oluthile so afisa ukuthi adlule. Ngakho wena bala sifuna ukuthi sizwe thina ukuthi ulimukela kanjani umdala. Cha bafo ngicela lento singayithathi ngami. Afike siyithathe ngawe. Wena mengathi ubhekene nesimo esikanje ungenze njani? Kunzima ukube indoda nakumina kunzima nje obusho bafo. Mina ngeke ngikwamukele ushit engifikela noshit ezongitshela ukuthi uthanda umngane wami. Baby ngiyaxolisa. Yazi sini? Mawukuthi kanjani hambe kuyena mina uhlukane namphansi. Baby angikwazi ukuhlukana. Wena okokuqala lelo. Into yokuqala mina nawe siqala sithandana. Leyo nto ubuhlulile ungitshela yona endlini. Siqala ukuthandana, sathandana engekho lamakhamera engifaka wona njengamanje nalabantu abagcwele la. Bengisaba. Usungibizela kumakhamera imedia ayizobuka lento oyishoyo. Ukuthi ngizokhuluma kanjani nawe bengisaba. So bafo uthini udaba? Ngizothini bafo ngiyamukele lento. Angivumi lo shit mina. Sisumoya. Kufanele ukuthi sikwazi ukuthi sithole solution yale ndaba ngoba ekugcineni thina sifisa ukuthi sihambe la
kukhona esivumela ngakho since bafo ngeke uze uyivalele uma ngabe sifuna ukufohla. Ngakho-ke kufanele ukuthi nibe nendlela ukuthi ningabambisana. Manje ngiyenze njani bafo? Ngiyeke ihlofa. Mayihlofa phela isiyangishiya ihlofe. Baby, kodwa ngiyakuthanda. Uyayizwa? Ngithanda ba? Uthanda ba? Thanda wena futhi. Mina. Yebo. Qhubeka nami ukhohlwe kilo muntu osine crush kuyena. Amenze njani? Awuzobona ngenze njani. Kodwa bafo kuyenzeka ukuthi uthanda nomuntu kodwa mhlawumbe uthole ukuthi Bafo izongicasula kwalento oyishoyo. Isizongicasula wena musungijwayela, musungijwayela. Uhlale phansi. Cela ubuye sesibheka phansi. Alright. Okay, sihlise nomoya futhi. Sihlise nomoya. Asipromote udlame la, asipromote izinto. Bafo sihlise umoya. At least okay. Thaneka. Futhi. Uyabona ukuthi lento ifike ukusisa la singathanda ukufika khona. Ngasikwazi ukuthi ohleleni isipromote udlame. Ngoba sinabantu abazama ukuthi bahlanganise uthando ngendlela right. Cha kodwa bafo akuyona indlela yokuhlanganisa nenenzalo. Akuyona indlela yokuhlanganisa. Okay, bafo sicela senze isithembiso. Besenze iqiniso thina kusizwe ukuthi ukwazi ukuthola information yakho unikeza. Ngale information yakho unikeza sicela ukuthi at least uyidigesta. Mhlawumbe usithembise ukuthi uzokwazi mhlawumbe ukuthi ngikhulumisane nomama mhlawumbe ngizame indlela ukuthi ngicabange. Bafo singayikhuluma kanjani lento? Lo muntu bafo okokuqala bafo lo muntu oqala ziningi bafo into esengimenzele zona. Ziningi bafo. Kusukela from esicasulweni kekhanda lo muntu wenziwe mina yonke into anayo imina bafo. Even esikoleni lesade efunda kusona last year bekuyimina. Even le phone ayiphathayo imina. Umngane wami lo wangitshela ngayo ukuthi une crush naye akakazamezele next akazamezele tshwa imina ohlala enza yonke into for wena. Ebese uzongitshela into ongitshelayo unesibindi. Ngiyaxolisa. Hayi xolisana. Right, mwathi kuSiminda TV. Sicela ukuthi siqophe kanje lezoso phakathi kukaNdlovu noThandeka. Sizathu ukuthi asifuni ukuthi sipromote udlame, sicela ukuthi siqedele off air. Sizama ukuthi abantu behlise umoya, sibone ukuthi ayikho indlela esingakwazi simwele ngalo indaba ngoba kuyabonakala ukuthi ngabe sibone izinto zakhona ukuthi sizibone ohlelweni. Ngakho-ke sinikeze ithuba ukuthi namhlanje sibone yazi ngaso isikhathi hlezi ngizama ukuthi kube khona indlela yokuthi sikwazi ukukhuluma ngalo. Kepha namhlanje isiyafika emandleni masinyane kwaphakama nomoya sikwazi ukupromotha i-GBV. Ngakho-ke sicela ukuthi siyiqaphe lezo nto kodwa next time khumbula next episode next play. Danko. Indlela engizizwe ngayo namhlanje angazi ngayichaza kanjani. Kodwa ngizizwe ngiphoxeke kakhulu ngoba even lo muntu athe uyamthanda umnganami lo muntu uhlala ngasekhaya everyday mangivuka ekuseni uyena, so angiboni ukuthi ngingakwazi ukubekezelela leyo nto ukuthi ngakhona omunye umuntu ozwana nami ungathanda intombi yami. That's why ngithe ngikhetha ukuthi avele aqhubeke naye. Nabafethu bangibizile eceleni sakhuluma nabo bangehlesisa umoya, so isimo sikhulumayo sithi ngasamukela. Kodwa ekuthenini mina ngithandane naye uthanda umngane wami ngcono ukuthi ngivele ngiyihlehlele leyo nto. Mhlampe nendawo yokuhlala because ngihlala eduze kwakhe lo mjita sengingabona ukuthi ngenze njani ngisuke ngingabisaphinde nje ngithole into engihlanganisa naye. Nenamba yakhe ngizoyidilisa yonke into ya bathi vele yonke into ifike ihambe emva kwesikhathi iphele. Okungapheli kuyahlola. Ngiyabonga kakhulu. Ithi ngabankulu ingabusazekela kodwa ke sishiya khona la sishiyela abadala bathi indlela buzoba phambili. Asazi ukuthi wena lapha e-comment section uzothini, mhlawumbe uzomxeka uThandeka noma mhlawumbe uzomsupporta kukuwe. So ngibona lapha kwi-comment section uthina nithini, kodwa njengamanje ungasibhala lapha ku-0688267740 noma uye lapha ku-info@nkosini media@gmail.com usibhalele noma ngabe ufuna ukhona fesa kwi-crush yakho. Danko.